Lezi indaba zehora sikwethulela zona bukhoma ekumkhulule SABC eAuckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emini nje. Inkantolo yemantshi eseKempton Park eGoli sihlehlisele kumsombuluko ozayo icala labasola abahlanu ophenyweni oluqhubekayo mayelana ke nokuthunyelwa kwabantu ke bakulela ukuthi ke bayobamba iqhaza empini eqhubekayo phakathi kweRussia neUkraine. Calls them amangelosi, like angels. Those who are angels, these are the ones who are actually promoted. Whether from you or the leader. Namhlanje lo beyisikhulu somkhandlu idolobha eGruleni uDokotela Imogen Mashazi uthola ithuba lokuziphendulela kuzo zonke izinsolo ebezibhekiswe kuye eKhomishaneni ngamadlanga. This milestone removes the financial, legal and administrative barriers and ensures that the depositors will begin accessing their funds before Christmas. Undunankulu waKwaZulu Natal uThami Ntuli usememezela ukuthi bonke labo ababelondoloze imali yabo ebhange iThala bazoyithola ke kungakafiki uKhisimusi wakulonyaka. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami ngikuDaud Phungula. Inkantolo yemantshi eseKempton Park eGoli isihlehlisele kumsombuluko ozayo icala labasola kabahlanu ophenyweni oluqhubekayo mayelana ke nokuthunyelwa kwabantu bakulela ukuthi bayobamba iqhaza empini eqhubekayo phakathi kweRussia neUkraine. Bonke bakhalelwa ke ngamasongo kaSigonyela bese sikhumuleni seindiza iOR Tambo kanti abasola abane baboshwe ngolesihlanu njengoba kusolakala ukuthi ke bebelibangisa khona kwelaseRussia kuyoba ingxenye yempi ngongemthetho. Ithimba ke lamaHawks lelunye indlebe ngamaphoyisa atshalo ke sikhumuleni seindiza malungana ke namadoda amane abelibangisa ke eRussia ezodlula ke eUnited Arab Emirates. Ikhomishana kaMadlanga namhlanje ibizele esigcawini sayo wayengumphathi umkhandlu idolobha eGruleni uDokotela Imogen Mashazi osedaluleke ngeinsolo ezibucayi ezichaphazeleke inhloko yophiko lwamaphoyisa omkhandlu EMPD uJabulani Mapiyeye. uMashazi ke utsheleke ikhomishana ngeinsolo zokuthi uMapiyeye ubelutha ke amaphoyisa besifazane ngezocansi ukuze bahlomuleke ngeikhundla ezingcono ngaphakathi kuEMPD. Jen Mashazi oshiye njengomphathi womkhandlu eGruleni lingakapheli ihlandla lakhe lesibili udalule ngezinsolo zamahlazo aphathelene nezocansi ophikweni lweEMPD. Ugagule inhloko yamaphoyisa omkhandlu uJabulani Mapiyeye kanye namaphoyisa athile abesifazane awahlonze ngokuthi akhushulelwe izikhundleni ezingcono ngenxa yamahlazo kaMapiyeye. Are you saying that Colonel Tipper is one of the people that you refer to as subordinates that have had children with the chief, that have been the victims of his abuse of power, coercion, sexual harassment and rape? Are you saying that about her? I have explained that if you are called an angel, it means you are playing along. If you are not an angel, obviously you won't. If you are not called an angel, you will not play along with chief and agree to be asked. Yeah. Sexually abused. I think we have to go past innuendo. This is very damaging if it is not backed up by facts. I'm happy for you to say it's fact, what you are saying about her, and you will give us evidence that backs it up. We won't stop you doing that. But if you're relying on innuendo because she's called one of my angels and you say, therefore, she must have had an improper relationship with him, that is not permissible. So I'm asking you a direct question. Do you say it as a fact that Colonel Tipper had an improper relationship with Chief Mapiyeye, and in particular, and maybe let me put it as specific as what I think you're suggesting, she had a sexual relationship with Chief Mapiyeye? Is that what you're saying? Exactly.
Umengameli uCyril Ramaphosa uthi yamampunge embiko esisabalele eNingizimu Afrika imenyu ukuba ingxenye yengqungquthela ye-G20 ka-2026 nezobanjelwe eMelika. uRamaphosa wethule inkulumo yakhe yesizwe izolo kusihlwa ukucacisa ngalolu daba. Kulandela ingqungquthela ye-G20 ebiyithanyelwe ngabaholi bamazwe omhlaba kuleli, umengameli waseMelika umemezele ezinkundleni zokuxhumana ukuthela kuleli ngeke limenywe engqungqutheleni yangonyaka ozayo nezobanjelwa kuleli yalizwe. Kuzokhumbuleka ukuthi uTrump ugcine udubile umhlangano wamazwe angaphansi kwe-G20 njengoba esola uhulumeni waseNingizimu Afrika ngokucindezela amalungelo abamhlophe. uRamaphosa usekubekwa caca ukuthi iNingizimu Afrika isalokho iyilungu eliphelele le-G20 kanti na kanjani izoba ingxenye yalomhlangano. We must make it clear that South Africa is one of the founding members of the G20, and South Africa is therefore a member of the G20 in its own name and right. uRamaphosa uthi iNingizimu Afrika yaqhubeka nokubona iMelika njengezwe engabambisana nalo. Despite the challenges and misunderstandings that have arisen between South Africa and the United States, South Africa remains a firm and an unwavering friend of the American people. Usesole waxeka izinhlangano zakuleli ezithile eziqhuquzela ukungezwani phakathi kwalamazwe ngokufafaza imininingwane engesilo iqiniso. We also invite those who are spreading misinformation about our country to bring their concerns and their solutions to the national dialogue. uRamaphosa beseshayela iNingizimu Afrika ihlombe ngempumelelo yengqungquthela ye-G20 echazwe njengengqophamlando. Badi kwibheli ezinkulungwane eziyishumi zamarandi umuntu ngamunye abasola kababili abakhalelwa ke ngamasongo kaSigonyela beyingxenye yalabo abebebhikisha eNazareth ngesikhathi eqhubeka ingqungquthela i-G20 laba ababhekene ke namacala okuqubula udlame emphakathini kanye nokulimaza amaphoyisa. Sisenkantolo yemantshi la eBoyzini eGoli njengoba bekuvela abasolwa ababili uSipho Mahlangu kanye noSteven Mkhize sokhumbula ukuthi baboshwa ngesikhathi kuqhubeka ingqungquthela iG20 eNazareth ngenxa yokuthi ke babe abanye ababebhikisha eduze kwala kwakubanjelwe khona lengqungquthela. Namhlanje ke banikezwe ibheyili yenkulungwane eziyishumi zamarandi 10,000 rand umuntu ngamunye, kodwa ke ummeli wabo uLouise Makananisa uyena ozosichazela kabanzi ngokunikwa kwabo ibheyili nanokuthi bona babona ukuthi mhlawumbe imbandela ama conditions abanikwe wona abafanele yini. Inkantolo iba grante ibail ye 10,000 rand. Lokho akusijabulisi ngoba it is a Schedule 1 schedule, but yes, as the court has alluded ukuthi this case is serious and we appreciate that. However, so that being said, Tina again, we also respect the decision that was taken by the court to grant them 10,000 rand bail. Imbandela enike abanikwe yona eyokuthi bangaphumi la ngaphandle kwesifundazwe eGauteng. Inkantolo isithathile isinqumo sizokuhlonipha lokho. Inkantolo futhi iphinde yathi ukuthi mabefisa ukuthi baphume out of the province fanele bathole imvume from the IO. So the IO will give permission. So if they wish to go out of the province, they will have to get permission from the IO, which we will facilitate. Inkantolo yagcina inganilalelanga nobabili yathi 10,000 akukumangazile lokho. Uyamangaza ngoba this is a Schedule 1 offense. However, we do respect the decision that was taken by the court. Ngiyazi ukuthi kusese kakhulu ukuthi ungaphawula ngalokho kodwa ubona ukuthi leli qalo ngalinqoba. Sizothi let the course the law take its course. Sizokunqoba. Undunankulu kwaZulu Natal uThami Ntuli usememezela ukuthi bonke labo abebelondoloza imali yabo ebhangi Ithala bazoyithola kungakafika uKhisimusi wakulonyaka, kanti kulindele ukuthi ezitsukweni ezizayo kukhishwe imininingwane malungana nokuthi le mali izokhokhwa kanjani. I'm pleased to announce that we have reached a historic breakthrough. We have successfully concluded all agreements required to begin the repayment of Ithala Sock Limited depositors. This milestone removes the financial, legal and administrative barriers and ensures that the depositors will begin accessing their funds before Christmas. This progress is a victory for the people of KwaZulu-Natal
and a testament to disciplined negotiations, strong intergovernmental cooperation, and the unwavering commitment of the teams who worked day and night to ensure that families do not enter the festive season without hope. With the agreement now concluded, we move decisively into operational phase. In the coming days, the provincial government, working together with ITALA, the National Treasurer and the appointed payment administrator, will issue detailed instructions outlining when and where depositors may access their funds, which branches and service points will be activated, what documentation will be required for verification, support arrangements for vulnerable depositors. We have mobilized a team of detectives that are on the ground. There are also operational members that are actively searching for these suspects. Amaphoyisa aqhubeka nokuthungatha abasolwa ababili abadubule babulala amaphoyisa amabili ke abesemsebenzini ngolesihlanu kusihlwa eIvory Park ekuruleni. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi inkantolo yemanje eseKempton Park eGoli isihlehlisele kumsombulukozayo icala labasolwa abahlanu ophenyweni oluqhubekayo mayelana ke nokuthunyelwa kwabantu bakuleli ukuthi bayobamba ke iqhaza empini eqhubekayo phakathi kweRussia neUkraine. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus, ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzosithola ngomjalo bazo. Uqhubeka isigcawu ngobuchwepheshe besimanje njengoba ke ummeli ngumengameli wezwe uJacob Zuma Advocate Thabani Masuku ephikisa isinqumo senkantolo ephakeme yaseNorth Gauteng ePitoli sokuthi kuZuma kumele akhokhe imali engaphezulu kwezigidi ezingama-29 zamarandi okwakhokhelwa ngayo abameli bakhe. Umengameli wezwe Jacob Zuma uphikise isinqumo senkantolo ephakeme yaseNorth Gauteng ePitoli eyalela ukuthi akhokhe imali eyisamba esingaphezulu kwezigidi ezingama-29 zamarandi nokuyimali yasetshenziselwa ukukhokha izindleko zakhe zezomthetho. Ummeli kaZuma uveze ukuthi yiwo umbuso wasithathela isinyathelo sokukhokha izindleko zikaZuma. The only way in which the state could have approached this matter and to recover the amounts paid by the state. So the court order basically said to take all necessary steps. In a way, if the court had accepted and dealt with the argument of Mr. Zuma, that the full court's order and judgment pointed to the fact that the state had committed what is called irregular expenditure. Ummeli kaZuma uphinde waveza nokuthi yonke imbono kaZuma yashawa indiva. Essentially, the court summarily dismissed all the defenses that Mr. Zuma raised. And they were dismissed on a very vague basis, which was that they either were or ought to have been raised before the full court. It says, I'm of the view that a just and equitable order in all the circumstances of this case is one that requires the state attorney to render an account of all the private legal costs that were incurred by Mr. Zuma in defending the criminal charges against him and in all the related or ancillary litigation, and to take the necessary steps to recover amounts paid by the state for his private legal costs. U-Advocate Masuku uphethe ngelithi isinqumo sombuso sizange siphikiswe ngakho ke uZuma akanaqala kulokho. Amaphoyisa yaqhubeka nokuthungatha abasolwa ababili abadubule babulala kamaphoyisa amabili abesemsebenzini ngolesihlanu kusihlwa eIvory Park ekuruleni. uMadome Rapporteur ungomunye kwalamaphoyisa kanti kumndeni wakhe usashaqekile namanje. Namanje imndeni yezisulu isashaqekile. uRapporteur uphakathi kwamanye amaphoyisa adutshulwe esemsebenzini. Omndeni wakhe uthi kuzoba nokhisimuzi ongathokozisi kulonyaka emva kwalesigameko. Umama kaRapporteur uthi bekuyindodana yakhe yokuqala yokugcina futhi bebebheke yena njengomndeni. Umndeni usashaqekile ngemininingwane yokudlula kwakhe. Kibi tshephile
Kafushane uthi ube nethemba ukuthi uyongcwatshwa indodana yakhe kubhlungu kakhulu uma esenqaba yona. Mara ukhonde ke makithi nake boluka yena. Umndeni uthi ube umuntu onesibindi. If you go to him or short or something, he will be there for you. Especially on my side, amaphoyisa seqala umkhankaso wokuthungatha abasolwa nabakhale bemukane izibhamu zamaphoyisa. We have launched a manhunt. We have mobilized a team of detectives that are on the ground. There are also operational members that are actively searching for these suspects. So I can confirm that the manhunt is still on. Umndeni uphinde wanxusa uhulumeni ukubaqinisekisa ukuphepha kwamaphoyisa. Izinkulungwane zabantu bakulela abaqhamuka emabandleni ahlukene babuthaneke enkundleni yezemidlalo FNB osukwini lomkhuleko obanjwa minyaka yonke ohlelwe inhlangano iMotsepe Foundation. Inkundla ibimbalabala kuhlangene amabandla ahlukene ehlangene njengesizwe esisodwa ukuyothandazela izwe lethu njengoba lelizwe libheke nobunzima obukhulu. Izimpi zomakhelwane bezwe lethu zisembethe indlala nokweswelakala kwamathuba emsebenzi kusembethe ukuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane kusembethe. Usihlalo we-South African Muslim Council u-Amir Rahim Kumane unikezele lolu suku lomkhuleko ezisulwini zobugebengu. We pray for the vulnerable, the marginalized and the oppressed, that they may find solace in the love and care of our nation. We pray for our leaders that they may be blessed with wisdom, courage and integrity as they guide our nation. Umengameli weMotsepe Foundation uPatrice Motsepe ubonge wonke amabandla abuthane lapha ukuzokwenza umkhuleko. Besonto sethu sasekhaya sakaShembe sibonga kakhulu. Bakhona babaningi baphuma kusonto sakaShembe. Sibonga kakhulu kuba nathi namhlanje. Ngiqhubeke ngibonge isonto sakaBantu Church of Christ baphuma pha eEastern Cape baze badrive wonke ebusuku kuba nathi namhlanje. Enkosi kakhulu. Kulomkhuleko kokuphinde kwacela bonke abaholi bahulumeni kuba babusiseke bahole lelizwe ngesibindi nangenhlonipho. Umphakathi wakhela indawo yasemakhaya iVutshini ngaphansi komasipala waseNkandla KwaZulu-Natal wamukela uhlelo oluzobalekelela ekuthini bakwazi ukuthola amanzi. Lolu hlelo luzohlinzeka izakhamuzi ezilinganiselwe ezinkulungwaneni ezine ngamanzi ahlanzekile. Imiphakathi eminingi esezindaweni zasemakhaya KwaZulu-Natal ayinawo amanzi ahlanzekile okuphuza. Lokhu kwenzeka nakuba sekusetshenziswe imali eningi ezindaweni ezehlukene kuzanywa ukuletha amanzi kule mphakathi. uFezile Ngqulunga oneminyaka engu40 usehlale kule ndawo yaseVutshini impilo yakhe yonke. Uthi selokhu kwathunhlo umphakathi wangakubo bunezinkinga zamanzi. Uthi kuyamjabulisa ke ukuthi lokhu sekuzoshintsha. Ayibekubhlungu kakhulu ngifuna uqamba amanga ngifuna uqamba ukuthi umphakathi behlungumezekile kodwa ke kuthema sekulungile kayisajabula ke ngoba ngempela uma singenawo amanzi suke ehlungumezeke kakhulu njengoba ngingaka ngimdala ngingaka bekunzima kimi ukuthi ngihambe ngiyokha amanzi emfuleni kodwa ke kwamanje ke ngizizwa ngikhululeke kakhulu. Isikhulu esibhekelele ingqalasizinda zithi ilinganiselwa ku1 billion randi imali edingekayo ukuze kuqedwe nya inkinga yokuntuleka kwamanzi kule ndawo. Le project izolekelela imindeni engaphezulu kweinkulungwane ezine. Idla imali engango kulungwane ngama-99 99 million rands. Isikhulu sicele umphakathi ukuba uyinakekele lengqalasizinda ubike futhi uma kukhona abaxhuma amanzi ngokungemthetho ukuze kugwenywe ukunqamuka kwamanzi esikhathini esizayo. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba zeSABC ngiseNkandla. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nganyakaza.
mlaleli sale kahle.